Wena yini manje? Oh, isuthu. Hayi. Kulungile wena, hayi, size yakho, hayi, ngiyayazi. Yeah. Hayi, nali nizamvulela yi. Ah, bafowethu. Ah, siya. Yeah. Haha, kunjani mfana yakithi? Sikhona, ninjani? Hayi, sikhona, ninelithemba ukuthi uzobheka lesudu yakho. Impela impela, ngizobheka yona, Ah, mfowethu. ilungile ndoda Awuzwaka, yakithi. awuzwaka. Yeah. Lokhu ngisizile, bafowethu, ngoba ngiyahamba khona namhlanje. Hayi, no problem, ndoda Impela yakithi. impela. Kuvuya nini amadoda agodukayo? Kusasa lokhu ngiyobe ngisekhaya. Hawu. Sishibhile. Oh yeah. Siya, nayi sudu yakho, ilungile man. Hey, ngidabuka nje inhliziyo ukuthi anina plastic yokukugqokela yona, yabona? Yebo. Yeah. Ngiyathemba uyenze kahle, ngiyathemba uyishayile. Ah, uyayazi mos. Kube imalini? Ah, izoba 40 rands. 40 rands. Yeah. Ngiyabonga. Hayi, nami ngiyabonga mpela. Yebo, ngiyabonga kakhulu. Mandonda ayenza kanjalo. Yebo. Ha, bafowethu, ngiyabonga, ngiyabonga bafowethu. Eya, ntate Sebiya, ba bolise mono lapeng. Yebo mfethu. Uhambe kakuhle, Sibiya. Yebo mfethu, nisale kahle bafowethu. Yeah. Hey, uphi Sirwale? Njani Sotobe? Wonke lokhu nje. Buka buka. Sirwale uphi, yini lo Sirwale? Yini lo? Yini lo? Hey man, hey man. Ay, siya man. Man, ale violence yakho man. Mina ngifuna ukuphuma ama blue eye man. Please man. Nizakusiza ithi nibheke nje. Hayi. Hayi, Sibi. Uyazini? Lesuthu le ayisukanga la, inwebelekekile man. Uthi ukuthi unetho bani? Unetho yini? Hayi, hayi, ungabi, bheka la, ngizokusiza man. Isimple. Kuyosizani lokho? Kuyosizani lokho? Soyimoshile mos. Hayi man. Kodwa man, ukhumbula kahle. Uwe man ndoda waninika le i-measure e-wrong man. Ungangibhedeli wena man, ufika ngibuka ngamehlo azongitshela ukuthi le measurement i-right lena man. Hey, Chirwani. Kanti ubunxilile ngeli xesha ubusiqhayisela ngeekhompyutha zakho esentloko, kanti uzawuthunga iimpahla zabantu kakubi. Hey, ciao, uyazini? Unganinyanyisi man. Uyabona ukuthi le ndonda le iyaninyanyisa twice. Nawe uyaninyanyisa. Futhi mina niphuza itshwala mina. Uke wanibona nidwakile? Hayi, andithi kaloku abanye abantu basele ezikoneni, bezeke apha ebantwini sebenxilile. Uxolo madoda. Uxolo. Ngicabanga ukuthi ngingayilungisa mina lento. Kunganjani Sibiya mfowethu uyishiye lesudu yakho? Akulungisela ushilwane ubuye uyilande. Yebo mfowethu, ngingakwenza lokho. Kodwa ngo-5 mangibuya la ngithole yonke lento ilungile. Yeah. Yeah, so right. Kuzolunga. Yeah, kuzolunga mpela la. Yeah. Ayi, ngizokukhumula mfowethu. Hey. Hayi impela zonke lezi zinto zinzima. Hey. Esibi, utata bamfowethu uzawubetha ngale fashion ngoxa ubuyela kwakho. Kunani lokho? Wena?